zasekhaya. Amadlozi sizela indlela. Bomkhulu bogogo siyanibiza ngokuthula. Siyabonga, siyabonga. Umhlaba uyasithwala, Siwela umfula, siphathe ubisi, siphathe izipha. Amadlozi sibekeleni. Enchalanga ekuseni, Izinkomo zihamba nothuli. thula thula sibuyela ekhaya. Siyahamba siyahamba nezinkomo zasekhaya. Amadlozi sibekeleni, sibuyela ekhaya. Siyahamba siyahamba nezinkomo zasekhaya. Amadlozi sibekeleni, sibuyela ekhaya. Sibuyela ekhaya. Yebo yebo kusasa ekhaya. Siyabuka umlilo uyavuma, induku imidwaleni, izitsha zilindele. Siyalungisa siyahamba, izinkomo ziyaphezuluka. Ezibayeni zekhaya uthuli luhamba phambili. Hamba hamba ngokuthula. Omama baphathe izitsha, obaba baphathe izihlangu. Indlela ibomvu isibiza, siyayizwa siyayilandela. Emfula kuyakhanya, amanzi abanda, izinyawo zithinta itshe. Wela wela siwela ngokuthula. Entabeni kuvuma umoya, izinyathi zibeka kude. Amadlozi asihambela nathi, nathi nathi sihamba nawo. Sekushwa ekhaya, umlilo uyazilanda, izinkomo zibuya nothuli. Kusasa siyabuka, siyabuka endleleni. Siyahamba emfula siyawela ekhaya. Siyabuya ngokuthula. Siyahamba siyahamba Nezinkomo zasekhaya. Heya heya. Amadlozi sizela indlela. Bomkhulu bogogo Siyanibiza ngokuthula. siyabonga. Siyabonga Umhlaba uyasithwala, siwela umfula, siphathe ubisi. siphathe izipha. Heya Heya amadlozi sibekeleni. enchalanga
ekuseni izinkomo zihamba nothuli. thula Thula sibuyela ekhaya, siyahamba nezinkomo zasekhaya. Amadlozi sibekeleni sibuyela ekhaya. Siyahamba nezinkomo zasekhaya. amadlozi Sibekeleni sibuyela ekhaya. Yebo, yebo, kusaza ekhaya. Siyavuka umlilo uyabuma, induku imyedwaleni, izitsha zilindele, siyalungisa. Siyahamba izinkomo ziyaphezuluka, esibayeni sekhaya uthuli luhamba phambili. Hamba hamba ngokuthula, omama baphathe izitsha, izihlangu, indlela ibomvu isibiza, siyayizwa siyayilandela. Emphula kuyakhanya, amanzi abanda, izinyawo zithinta itshe, wela wela siwela ngokuthula. Entabeni kubuma umoya, izinyathi zibeka kude, amadlozi asihambela nathi sihamba nawo. Sekuhle ekhaya umlilo uyasilanda, izinkomo zibuya nothuli. Kusasa siyabuka endleleni, siyahamba emvula, siyawela ekhaya, siyabuya ngokuthula. Kusasa, yebo, yebo. Kusasa, yebo, kusasa, yebo, kusasa ekhaya. Yebo, yebo, kusasa ekhaya. Yebo, yebo, kusasa, yebo, kusasa, yebo, kusasa ekhaya. Siyahamba nezinkomo zasekhaya. Siyahamba nezinkomo zasekhaya. heya amadlozi Sithela indlela, bomkhulu bogogo siyanibiza ngokuthula. siyabonga Umhlaba uyasithwala, siwela umfula siphale ubisi siphale izipha. heya amadlozi Sibekeleni ntshaalanga ekuseni, izinkomo zihamba nothuli. Thula thula sibuyela ekhaya.
Uzaza ekhaya siyabuka umililo uyabuma induku imiyedwaleni izitsha zilindele siyalungisa siyahamba izinkomo ziyaphezuluka ezibayeni sekhaya uthuli luhamba phambili hamba okuthula omama baphathe izitsha obaba baphathe izidlangu indlela ibomvu isibiza siyayizwa siyayilandela emfula kuyakhanya amanzi abanda izinyawo zithinta itshe wela siwela ngokuthula entabani kuvuma umoya izinyathi zibeka kude amadlozi azihambela nathi sihamba nawo sekusho ekhaya umlilo uyasilanda izinkomo zibuya nothuli kusasa siyavuka endleleni siyahamba emfula siyawela ekhaya siyabuya ngokuthula Oza moya wabadala siyakuzwa isibayeni kuthule izinkomo ziphefumula tula amadlozi aseduze siphathe ukukhanya sihamba nomuthandazo sihamba ngokuthula umfula uyakhuluma amanzi asigeza indlela bobaba bomama sitshela ukuvikela entshalangali yashona sibuyela ekhaya moya wabadala siyakuzwa amadlozi aseduze sibuyela ekhaya siyahamba nezinkomo zasekhaya amadlozi sizela indlela bomkhulu bogogo siyanibiza ngokuthula siyabonga umhlaba uyasithwala siwela umfula siphathe ubisi siphathe izipha amadlozi sibekeleni entshalanga ekuseni izinkomo zihamba nothuli thula sibuyela ekhaya siyahamba nezinkomo zasekhaya amadlozi sibekeleni sibuyela ekhaya
Yebo, yebo, kusasa ekhaya. Siyavuka, umlilo uyavuma, induku imidwaleni, izitsha zilindele. Siyalungisa, siyahamba, izinkomo ziyaphezuluka. Ezibayeni zekhaya uthuli luhamba phambili. Hamba, hamba, ngokuthula. Omama baphathe izitsha, obaba baphathe izihlangu. Indlela ibomvu isibiza, siyayizwa, siyayilandela. Emfula kuyakhanya, amanzi abanda, izinyawo zithinta itshe. Wela, wela, siwela ngokuthula. Entabeni kuvuma umoya, izinyathi zibeka kude. Amadlozi asihambela nathi, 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 sihamba nawo. Sekuhlwa ekhaya, umlilo uyazilanda, izinkomo zibuya nothuli. Kusasa siyavuka, siyavuka endleleni. Siyahamba, emfula siyawela. Ekhaya siyabuya ngokuthula. Siyahamba, siyahamba, nezinkomo zasekhaya. Heya, heya, amadlozi sithela indlela. Umkhulu bogogo siyangibiza ngokuthula. siyabonga, Siyabonga, umhlaba uyasithwala. siwela umfula, Siphathe ubisi, siphathe izipha. heya, Heya, amadlozi sibekeleni. inshallah, Ekuseni izinkomo zihamba nothuli. thula, Thula sibuyela. ekhaya, siyahamba, siyahamba, Nezinkomo zasekhaya, amadlozi sibekeleni sibuyela. ekhaya. Siyahamba, siyahamba, nezinkomo zasekhaya. Amadlozi Sibekeleni sibuyela. ekhaya. Yebo, yebo, kusasa ekhaya. Siyavuka, umlilo uyavuma, induku imidwaleni, izitsha zilindele. Siyalungisa, siyahamba, izinkomo ziyaphezuluka. Esibayeni sekhaya
uthuli luhamba phambili, hamba hamba ngokuthula. Omama baphathe izitsha, omama baphathe izihlangu, indlela ibomvu isibiza, siyayizwa siyayilandela. Emvula kuyakhanya, amanzi abanda, izinyawo zithinta itshe, wela wela siwela ngokuthula. Entabeni kubuma umoya, izinyathi zibheka kude, amadlozi asihambela nathi, nathi nathi sihamba nawo. Sekusekhaya umlilo uyasilanda, izinkomo zibuya nothuli. Kusasa siyabuka endleleni, siyahamba emvula, siyawela ekhaya, siyabuya ngokuthula. Kusasa, kusasa, yebo, yebo. Kusasa, yebo, kusasa, yebo, kusasa ekhaya. Yebo, yebo, kusasa, kusasa ekhaya. Yebo, yebo, kusasa, yebo, yebo, kusasa, yebo, yebo, kusasa ekhaya. Siyahamba, siyahamba nezinkomo zasekhaya, siyahamba, siyahamba nezinkomo zasekhaya. Heya, heya, amadlozi sithela indlela. Bomkhulu bogogo siyanibiza ngokuthula, siyabonga, siyabonga. Umhlaba uyasithwala, siwela umfula, siphale ubisi, siphale izipha. Heya, heya, amadlozi sibekeleni ntshaalanga. Ekuseni izinkomo zihamba nothuli, thula thula sibuyela ekhaya. Siyahamba, siyahamba nezinkomo zasekhaya, siyahamba, siyahamba nezinkomo zasekhaya. Amadlozi sibekeleni, sibuyela ekhaya. Yebo, yebo, kuzaza ekhaya. Siyabuka umlilo uyabuma, induku imi edwaleni, izitsha zilindele. Siyalungisa, siyahamba, siyahamba, izinkomo ziyaphezuluka ezibayeni sekhaya. Uthuli luhamba phambili, hamba hamba ngokuthula. Omama baphathe izitsha, obaba baphathe izihlangu, indlela ibomvu isibiza, siya
amadlozi azihambela nathi sihamba nawo. Sekujwa ekhaya, umlilo uyasilanda, izinkomo zibuya noduli. Kusasa siyavuka endleleni, siyahamba emfula, siyawela ekhaya, siyabuya ngokuthula. Woza moya wabadala, siyakuzwa isibayeni kuthule, izinkomo ziphefumula, tula tula, amadlozi aseduze, siphathe ubisi, siphathe ukukhanya, sihamba nomuthandazo, sihamba ngokuthula, umfula uyakhuluma, amanzi asigeza indlela, bobaba bomama, sithela ukuvikela, entshalangali yashona, sibuyela ekhaya. moya wabadala, Siyakuzwa amadlozi aseduze, sibuyela ekhaya. siyahamba nezinkomo zasekhaya. Amadlozi sizela indlela, bomkhulu bogogo, Siyanibiza ngokuthula, siyabonga siyabonga, umhlaba uyasithwala, siwela umfula, siphathe ubisi, siphathe izipha, amadlozi sibekeleni, entshalanga ekuseni, izinkomo zihamba nothuli, thula thula, sibuyela ekhaya, siyahamba nezinkomo zasekhaya, amadlozi sibekeleni, sibuyela ekhaya. Siyahamba nezinkomo zasekhaya, amadlozi sibekeleni, sibuyela ekhaya. Sibuyela ekhaya. Yebo yebo, kusasa ekhaya. Siyavuka umlilo uyavuma, induku imidwaleni, izitsha zilindele, siyalungisa, siyahamba, izinkomo ziyaphezuluka, ezibayeni zekhaya, uthuli luhamba phambili, hamba hamba ngokuthula, omama baphathe izi
siyalandela. Emfula kuyakanya, Amanzi abanda, izinyawo zithinta itshe. wela wela siwela ngokuthula. Entabane kuvuma umoya, Izinyathi zibeka kude, amadlozi asihambela nathi, nathi nathi. sihamba nawo. Sekushwa ekhaya, Umlilo uyazilanda, izinkomo zibuya nothuli. uzaze siyabuka endleleni. Yahamba Emfula siyawela, ekhaya siyabuya. ngokuthula. Siyahamba, Siyahamba Nezinkomo zasekhaya, heya amadlozi sitsela indlela. Umkhulu bogogo siyangibiza ngokuthula. siyabonga, Siyabonga umhlaba uyasithwala. siwela umfula, Siphathe ubisi, siphathe izipha. heya amadlozi sibekeleni. Inshallah Ekuseni izinkomo zihamba nothuli. thula Thula sibuyela. ekhaya, siyahamba, siyahamba. Nezinkomo zasekhaya, amadlozi Sibekeleni sibuyela. ekhaya. Siyahamba, siyahamba, nezinkomo zasekhaya. Amadlozi Sibekeleni sibuyela. ekhaya. yebo yebo, kusaza ekhaya. Siyabuka Umlilo uyabuma, induku imyedwaleni. izitsha zilindele. Siyalungisa Siyahamba, izinkomo ziyaphezuluka. esibayeni sekhaya. Uthuli luhamba phambili. Hamba hamba ngokuthula. Omama baphathe izitsha, Oma baba phathe izihlangu. indlela ibomvu isibiza. Siyayizwa, Siyayilandela, emfula kuyakhanya. amanzi abanda. Izinyawo zithinta itshe, Wela wela siwela ngokuthula. entabani kuvuma umoya. Izinyathi zibeka kude, Amadlozi asihambela nathi, nathi nathi sihamba nawo. sekushe ekhaya. Umlilo uyasilanda, Izinkomo zibuya nothuli. kusasa siyabuka. Endleleni Siyahamba emfula siyawela ekhaya.
kusasa ekhaya. Ziyahamba nezinkomo zasekhaya. Siyahamba Nezinkomo zasekhaya. heya Amadlozi sithela indlela. bomkhulu bogogo Siyanibiza ngokuthula. siyabonga Umhlaba uyasithwala. siwela umfula siphale ubisi Siphale izipha. heya amadlozi sibekeleni Ntshaalanga ekuseni izinkomo zihamba nothuli. thula sibuyela ekhaya. Siyahamba nezinkomo zasekhaya. Siyahamba Nezinkomo zasekhaya. amadlozi sibekeleni Sibuyela ekhaya. Kuzaza ekhaya. Siyabuka umlilo uyabuma. Induku imi edwaleni. Izitsha zilindele. Siyalungisa, Siyahamba. Izinkomo ziyaphezuluka. ezibayeni sekhaya. Uthuli luhamba phambili. Hamba Okuthula. Omama baphathe izitsha. obaba baphathe izidlangu. Indlela ibomvu isibiza. Siyayizwa, Siyayilandela. emfula kuyakhanya. Amanzi abanda. Izinyawo zithinta itshe. Wela Siwela ngokuthula. Entabani kuvuma umoya. izinyathi zibeka kude. Amadlozi azihambela nathi. Nathi Sihamba nawo. sekusho ekhaya. Umlilo uyasilanda. Izinkomo zibuya nothuli. Kusasa Siyavuka, endleleni. siyahamba, Emfula siyawela, ekhaya. siyabuya. Okuthula. Oza moya wa badala siyakuzwa Isibayeni kuthule. Izinkomo ziphefumula. thula Amadlozi aseduze. siphale ubisi Siphake ukukhanya
mutandazo. Sihamba ngokuthula, Umfula uyakhuluma. amanzi asigeza indlela, Bobaba bomama, sitshela ukuvikela, inshallah ngali yashona. sibuyela ekhaya. Bomoya wabadala, Siyakuzwa, amadlozi aseduze. sibuyela ekhaya. Siyahamba nezinkomo zasekhaya. Amadlozi sizela indlela. Bomkhulu bogogo Siyanibiza ngokuthula, Siyabonga, siyabonga, umhlaba uyasithwala, siwela umfula siphathe ubisi, siphathe izipha amadlozi sibekeleni. entshalanga ekuseni, Izinkomo zihamba nothuli. thula thula sibuyela ekhaya. siyahamba Nezinkomo zasekhaya, amadlozi sibekeleni sibuyela ekhaya. siyahamba siyahamba Nezinkomo zasekhaya, amadlozi sibekeleni sibuyela ekhaya. Sibuyela ekhaya. Yebo, yebo, kusasa ekhaya. Siyavuka, umlilo uyavuma, induku imidwaleni, izitsha zilindele. siyalungisa Siyahamba, izinkomo ziyaphezuluka ezibayeni zekhaya, uthuli luhamba phambili. Hamba ngokuthula, omama baphathe izitsha, obaba baphathe izihlangu, indlela ibomvu isibiza, siyayizwa siyayilandela. emfula kuyakhanya Amanzi abanda, izinyawo zithinta itshe wela wela, siwela ngokuthula, entabane kuvuma umoya izinyathi zibeka kude, amadlozi asihambela nathi, nathi nathi sihamba nawo. sekushwa ekhaya Umlilo uyazilanda, izinkomo zibuya nothuli. Kusasa siyavuka siyavuka endeleni, siyahamba emfula siyawela ekhaya siyabuya ngokuthula. Hmm.
ziyahamba nezinkomo zasekhaya amadlozi sithela indlela umkhulu gogogo siyangibiza ngokuthula siyabonga umhlaba uyasithwala siwela umfula siphathe ubisi siphathe izipha amadlozi sibekeleni Ntshaalanga ekuseni izinkomo zihamba nothuli thula sibuyela ekhaya siyahamba nezinkomo zasekhaya amadlozi sibekeleni sibuyela ekhaya siyahamba nezinkomo zasekhaya amadlozi sibekeleni sibuyela ekhaya Yebo, kusaza ekhaya. siyavuka Umlilo uyabuma, induku imyedwaleni izitsha zilindele. siyalungisa Siyahamba izinkomo ziyaphezuluka esibayeni sekhaya, uthuli luhamba phambili hamba ngokuthula. omama baphathe izitsha Omababa bathe izihlangu, indlela ibomvu isibiza siyayizwa siyayilandela emvula kuyakhanya, amanzi abanda izinyawo zithinta itshe. wela siwela ngokuthula Entabeni kubuma umoya, izinyathi zibheka kude amadlozi asihambela nathi. nathi sihamba nawo Sekushe ekhaya, umlilo uyasilanda izinkomo zibuya nothuli. kusasa siyabuka Endleleni siyahamba emvula siyawela ekhaya, siyabuya ngokuthula. kusasa yebo Kusasa yebo, kusasa yebo, kusasa ekhaya. yebo kusasa Kusasa ekhaya, yebo kusasa, kusasa, kusasa ekhaya. Siyahamba nezinkomo zasekhaya. siyahamba Nezinkomo zasekhaya. amadlozi
sichithela indlela. Bomkhulu bogogo Siyanibiza ngokuthula, siyabonga siyabonga, umhlaba uyasithwala. siwela umfula siphale ubisi, siphale izipha. amadlozi sibekeleni, Ntshaalanga ekuseni izinkomo zihamba nothuli. thula thula sibuyela ekhaya. Siyahamba, siyahamba nezinkomo zasekhaya. Siyahamba siyahamba, Nezinkomo zasekhaya. amadlozi sibekeleni, Sibuyela ekhaya. Kuzaza ekhaya. Siyabuka umlilo uyabuma, induku imi edwaleni, izitsha zilindele. Siyalungisa, Siyahamba, siyahamba, izinkomo ziyaphezuluka, ezibayeni sekhaya. uthuli luhamba phambili, Hamba hamba, okuthula. Omama baphathe izitsha, obaba baphathe izidlangu. indlela ibomvu isibiza, Siyayizwa, siyayilandela. emfula kuyakhanya, Amanzi abanda, izinyawo zithinta itshe, wela wela, siwela ngokuthula. Entabani kuvuma umoya, izinyathi zibeka kude. amadlozi azihambela nathi, Nathi nathi, sihamba nawo. sekusho ekhaya, Umlilo uyasilanda, izinkomo zibuya nothuli. kusasa Siyavuka, endleleni, siyahamba, emfula siyawela, ekhaya, siyabuya. ngokuthula. Oza moya wa badala, hey, siyakuzwa isibayeni kuthule, izinkomo ziphefumula, thula thula, amadlozi aseduze, siphale ubisi, siphake ukukhanya. sihamba nomuthandazo, Sihamba ngokuthula, umfula uyakhuluma, amanzi asigeza indlela, bobaba bomama, sithela ukuvikela. Ntshaalanga liyashona, Sibuyela ekhaya. Bop, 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 bop.
izinkomo zasekhaya. Amadlozi sizela indlela. Bomkhulu bogogo Siyanibiza ngokuthula, Siyabonga, siyabonga, umhlaba uyasithwala, siwela umfula siphathe ubisi, siphathe izipha. Amadlozi sibekeleni. Enshalanga ekuseni, Izinkomo zihamba nothuli. Thula thula sibuyela ekhaya, siyahamba nezinkomo zasekhaya, amadlozi sibekeleni. sibuyela ekhaya. Siyahamba siyahamba nezinkomo zasekhaya, amadlozi sibekeleni. Sibuyela ekhaya. Sibuyela ekhaya. Yebo yebo kusasa ekhaya. Siyabuka umlilo uyavuma, induku imidwaleni, izitsha zilindele. Siyalungisa Siyahamba izinkomo ziyaphezuluka. ezibayeni zekhaya, uthuli luhamba phambili. Hamba Ngokuthula omama baphathe izitsha, obaba baphathe izihlangu, indlela ibomvu isibiza. Siyayizwa siyayilandela, emfula kuyakhanya, amanzi abanda. izinyawo zithinta itshe. Wela wela siwela ngokuthula, Entabane kuvuma umoya, izinyathi zibeka kude. amadlozi Asihambela nathi, nathi nathi. sihamba nawo. Sekushwa ekhaya, Umlilo uyazilanda, izinkomo zibuya nothuli. kusasa Siyabuka, siyabuka endeleni, siyahamba emfula siyawela ekhaya, siyabuya. ngokuthula. Siyahamba Siyahamba Nezinkomo zasekhaya. Amadlozi sizela indlela. Umkhulu bogogo siyanibiza ngokuthula, siyabonga, siyabonga umhlaba uyasithwala. siwela umfula, Siphathe ubisi. siphathe izipha. Amadlozi sibekeleni.
Ntshaalanga ekuseni izinkomo zihamba nothuli. thula Thula sibuyela ekhaya, siyahamba nezinkomo zasekhaya amadlozi sibekeleni sibuyela ekhaya. Siyahamba nezinkomo zasekhaya, amadlozi sibekeleni sibuyela ekhaya. Yebo, yebo, kusaza ekhaya. Siyavuka Umlilo uyabuma, induku imyedwaleni, izitsha zilindele. siyalungisa Siyahamba izinkomo ziyaphezuluka, esibayeni sekhaya. uthuli luhamba phambili. Hamba, hamba, ngokuthula. Omama baphathe izitsha, Oma baba bade izihlangu, indlela ibomvu isibiza, siyayizwa siyayilandela. emvula kuyakhanya, Amanzi abanda, izinyawo zithinta itshe. wela wela siwela ngokuthula. Entabeni kubuma umoya, Izinyathi zibeka kude, amadlozi asihambela nathi. nathi sihamba nawo. Sekuhle ekhaya, Umlilo uyasilanda, izinkomo zibuya nothuli. kusasa siyabuka, Endleleni siyahamba, emvula siyawela, ekhaya, siyabuya. ngokuthula. Kusasa, yebo, yebo, Kusasa, yebo, kusasa, yebo, kusasa ekhaya. yebo, kusasa, Kusasa ekhaya. yebo, Kusasa, kusasa, yebo. kusasa ekhaya. Siyahamba nezinkomo zasekhaya. Siyahamba Nezinkomo zasekhaya. heya Amadlozi sithela indlela. bomkhulu bogogo Siyanibiza ngokuthula. siyabonga Umhlaba uyasithwala. siwela umfula siphale ubisi Siphale izipha. Amadlozi sibekeleni, Ntshaalanga ekuseni izinkomo zihamba nothuli. thula sibuyela ekhaya.
ekhaya. Siyahamba, siyahamba nezinkomo zasekhaya. Siyahamba, siyahamba nezinkomo zasekhaya. Amadlozi sibekeleni, sibuyela ekhaya. Kuzaza ekhaya, siyabuka umililo uyabuma, induku imi edwaleni, izitsha zilindele. Siyalungisa, siyahamba, siyahamba, izinkomo ziyaphezuluka ezibayeni sekhaya. Uthuli luhamba phambili, hamba hamba ngokuthula. Omama baphathe izitsha, obaba baphathe izidlangu. Indlela ibomvu isibiza, siyayizwa, siyayilandela. Emfula kuyakhanya, amanzi abanda, izinyawo zithinta itshe. Wela wela, siwela ngokuthula. Entabani kuvuma umoya, izinyathi zibeka kude. Amadlozi azihambela nathi, nathi nathi sihamba nawo. Sekusho ekhaya, umlilo uyasilanda, izinkomo zibuya noduli. Kuzaza siyavuka endleleni, siyahamba emfula, siyawela ekhaya, siyabuya ngokuthula. Oza Moya wabadala. hey, hey, Siyakuzwa. isibayeni kuthule, izinkomo ziphefumula. Tula, tula. Amadlozi aseduze, Siphathe ubisi. siphathe ukukhanya. Sihamba nomuthandazo. Sihamba ngokuthula, Umfula uyakhuluma. amanzi asigeza indlela. Bobaba, bomama. Sitshela ukuvikela, Intshalangali yashona. sibuyela ekhaya. Moya wabadala. Siyakuzwa, Amadlozi aseduze. sibuyela ekhaya. Siyahamba Siyahamba nezinkomo zasekhaya. Amadlozi sizela indlela. bomkhulu bogogo
siyanibiza ngokuthula, siyabonga siyabonga, umhlaba uyasithwala, siwela umfula, siphathe ubisi, siphathe izipha. Amadlozi sibekeleni, entshalanga ekuseni, izinkomo zihamba nothuli, thula thula, sibuyela ekhaya, Siyahamba siyahamba nezinkomo zasekhaya, amadlozi sibekeleni, sibuyela ekhaya. Siyahamba siyahamba nezinkomo zasekhaya, amadlozi sibekeleni, sibuyela ekhaya. Sibuyela ekhaya. Yebo yebo, kusasa ekhaya. Siyabuka, umlilo uyavuma, induku imidwaleni, izitsha zilindele, siyalungisa, siyahamba, izinkomo ziyaphezuluka, ezibayeni zekhaya, uthuli luhamba phambili, hamba hamba, ngokuthula. omama baphathe izitsha, obaba baphathe izihlangu, indlela ibomvu isibiza, siyayizwa, Siyayilandela, emfula kuyakhanya, amanzi abanda, izinyawo zithinta itshe, wela wela, siwela ngokuthula, entabane kuvuma umoya, izinyathi zibeka kude, amadlozi asihambela nathi, nathi nathi, sihamba nawo, sekuhlwa ekhaya, umlilo uyazilanda, izinkomo zibuya nothuli. kusasa siyabuka siyabuka endeleni, siyahamba, emfula siyawela, ekhaya siyabuya, ngokuthula. Siyahamba, Siyahamba nezinkomo zasekhaya, heya, amadlozi sithela indlela, umkhulu bogogo, siyanibiza ngokuthula, siyabonga, siyabonga, umhlaba uyasithwala, siwela umfula, siphathe ubisi, siphathe izipha, heya, amadlozi sibekeleni, entshalanga ekuseni izinkomo zihamba nothuli, thula, thula sibuyela ekhaya, siyahamba, siyahamba nezinkomo zasekhaya, amadlozi
zibekeleni, zibuyela ekhaya. Yebo, yebo, kusaza ekhaya. Siyavuka, Umlilo uyabuma, induku imyedwaleni, izitsha zilindele. siyalungisa, Siyahamba izinkomo ziyaphezuluka, esibayeni sekhaya. uthuli luhamba phambili. Hamba, hamba ngokuthula. Omama baphathe izitsha, Omama baphathe izihlangu, indlela ibomvu isibiza, siyayizwa siyayilandela, emvula kuyakhanya, amanzi abanda, izinyawo zithinta itshe. wela wela siwela ngokuthula, Entabeni kubuma umoya, izinyathi zibheka kude, amadlozi asihambela nathi. nathi nathi sihamba nawo, Sekuhle ekhaya, umlilo uyasilanda, izinkomo zibuya nothuli. kusasa siyabuka, Endleleni siyahamba, emvula siyawela, ekhaya siyabuya, ngokuthula. kusasa kusasa, yebo yebo, Kusasa, yebo, kusasa yebo, kusasa ekhaya. yebo yebo, kusasa Kusasa ekhaya. yebo yebo, Kusasa, yebo yebo, kusasa, yebo yebo. kusasa ekhaya.